sithi egameni likaJesu waseNazaretha, haleluya, ahlabele ngami siqhubekele phambili nohlelo. Awu amen, haleluya. Ngicela bazalwane, ngicela i-guest worshipper lethu uMamdlule eze ngaphambili bazalwane ezosibusisa. Amen. Angachithi isikhathi bazalwane, ngicela simshayeleni izandla singasahlabelela zona. Hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela ibandla egameni likaJesu. Hallelujah. Sibingelele abafundisi abakhona endlini yenkosi, omama, obaba, abantu abasha. Amen. Cela siphakame ngenkosi. Ungubaba emazulwini emhlabeni ngaphezu Jesus.
Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Buena. Hallelujah. Umile njalo.
Baba siyabonga. uNkulunkulu namandla wehluleke. Baba wehluleke. Ababizi ngabakho bahlelele khona. Mana njalo uNkulunkulu namandla nakulesikhathi samanje. Sinikeza ujuba uNkulunkulu namandla. uNkulunkulu namandla. Ubusa wena njengoba ubusa ngaphansi emhlabeni. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ilizwi lakho Baba uyashweza ngamaphiko eingilosi kubusindise njalo. uNkulunkulu namandla siyakhuleka Jehova egameni likaJesu waseNazaretha. Baba sithu ingcwele uNkulunkulu namandla ufanelekile. Izibongo zonke zibe zakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga ukuba khona kwakho phakathi kwale ndawo. Ushile ngezwi lakho uNkulunkulu namandla. Awuqamba uNkulunkulu namandla. Ushilo wathi uhlonipha kakhulu izwi lakho ukwedlula igama lakho uNkulunkulu namandla. Siyabonga Baba. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Mendaya khasa. Kene mehande yoshalasa. Ibresenda manda yikhalasa. Ikhalanda labasia labaseke. Ribakamoshi khalasa. Mandai khalasa. Librasiketeya lasaka. Mandai. Ilasitaya. Monai khalasita yina. Yahweh. Mama zonke zifanele. Bingelela bazalwane. Egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyabingelela bazalwane. Ngegama likaJesu. Haleluya. Ngithanda ukuthi mangimela phambili into yokuqala ngiyenze ukuthi ngibingelele wena mfowethu siyabonga. Ngoba mangasuke ngiye ngento yala ngizosuke ngingasabingelelanga. Ngivamile-ke ukuthi ngifuna ngikhohle ukubingelela ngenxa ye-excitement. Haleluya. Ngizimela ngaphambili bazalwane ukuzo-introduce nje ngi-acknowledge ihambeli zethu phakathi kwethu egameni likaJesu inkonzo isaqala. Haleluya. Uma ngithi ngiyabheka ngazi ukuthi ngizoqala ngaphi kodwa ngizoqala la ngiqala khona. Haleluya. Ngicela ukubingelela abala ekhaya, ngibingelela umama nobaba uMnguni egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Ngibusisekile-ke mina ukuba ngaphansi kwalesandla. Ngibuza ukuthi why. Number 2, I strongly believe ukuba nithiwa bengiyingane engalaleli ngaba lento yenzekala la azange ngibekala ukuthi bekhona la ekhaya. Haleluya. So you mark that babudlangalala as blessing number 1. Haleluya. Ngiyababingelela abazalwane sibashayele ezandleni egameni likaJesu. Hallelujah. Egameni likaJesu is one of the fathers in the house esinabo. Hallelujah. Ngizama ukubabheka ngibingelele nomama uSithole nange emumva. Hallelujah. Bazalwane ngiyabingelela. Hallelujah. Ngibingelele phakathi kwethu sinehambeli zethu ke bazalwane khona. Ngibingelele lapha ya ubaba uDlangalala mongathi nje ngesandla. Hallelujah. From Assemblies of God eJerusalem. Hallelujah. Hallelujah. Abazalwane kodwa hallelujah kunomona phakathi kodwa kusena inkinga. Ngibingelela umfowethu la bese ichazile obrother siyabonga. Le ndoda yakudala sihamba nayo. Sahlangana le eJerusalem sisenkonzweni yombubulo silokho sihamba sonke. Hallelujah. Ngibingelele nawe sisi kade lapha phambili yasibusisa ngendumiso. Hallelujah. Namdluli siyabonga. Hallelujah. Ngibingelele inkosi yami bazalwane. Ngicela nime ngenyawo. Hallelujah. Ngicela nime ngenyawo. Kusalone edolo phansi. Hallelujah. Ngicela nime ngenyawo. Hallelujah. Kusalone edolo phansi. I will tell you the reason ukuthi why sisime ngenyawo. Hallelujah. Lo mzalwane lo ngihlangane naye ngenye nje indlela. Hallelujah. Yabona babathi social network inezinto ezifilisayo. Blame the hand that operates it, not it or on its own. Blame the hand that is accountable on it. Ngicela simshelene izandla enkulu bazalwane sisikoza. It's all the way from eMpumalanga. Inkinga into engenza ukuthi asime ngenyawo ukuthi usuke eMpumalanga bazalwane waseThekwini to honor this invitation. Hallelujah. Ngiyabingelela. Hallelujah. Singahlala phansi. Hallelujah. Ngibingelela nangu sisilinda
ngizama ukuthi ngisikuze in a short space of time kumele nangisisilinda she's one of our fellow worshipers naye sihlangane naye kudelay ngoba nami ngiye ngidlale la einsimbini bazalwane umoya uvuma ngiye ngidlale umoya uvuma sihlangane ethendeni le zonke izizwe kahle home bazalwane uNkulunkulu lokho engisebenzisa kanjalo brother Toros uSisu Sense angilazi kahle igama lakhe kodwa ngiyokumbona endaweni ezithizeni haleluya usisilungile bazalwane awumungu ngizamlanda bakuhlophe ngiyamdinga back ngeke ngiyamdinga back nayo worship team yami haleluya my brother special greetings to you hayi mfana haleluya bazalwane nimbona omunye he's from Val usuke Val ukuzosikhonza la ekhaya haleluya simthale izandla enkulu bazalwane indoda ke naye lesuke kude naye lokho ingibukela kude sidlala enkonzweni yombubulo ithi brother kanti iyasondela ithi brother haleluya so abantu abazangendlela right kumina ngiyabasondeza eduze angibadidile kodwa mawuze ngendlela engathi ithe uzoba nenhlanhla engiyinhle ukuthi ungasondeli kakhulu haleluya so I honor you my brother ngokuba khona wakho la ngiya appreciate kakhulu haleluya abazalwane bethu lapha ya from eTswatsi ekhaya abasiphethele lapha eNkinobeni ngiyabingelela haleluya ngibingelele ibandla lonke haleluya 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 ngiyomela ngaphambili sengiyi-introduce ngamafilimu ngifuna ukusuka la ngaphambili osiphathele izwi ke uxolisile ngokuthi ube delayed endleleni kunezinto nje zakhona ngoba nala masiza nje no brother siyangiyasho ngithi hey yabona ke le angiyifuni ngoba mina ngivuke kuseni I think ngobekwa half 7 mangila ngilungisa izitulo la ngo half 7 before ngithi ngifuna ukuconnect indaba yesound umuntu wesound ifoni yanga ngena ngathi yabona ke sathana susa isandla sakho kusemasinyane susa because I'm not in a child's play with you angeke ngize ngijulukiswe idemon lokuthi naku umuntu esawuthika sekangenza umfirifiri understand haleluya ngathi nje sisimpilo yakho ngasinyana so bazalwane siyambonga nje uNkulunkulu bamuhle asihlanganise phakathi kwale ndawo kafushane nje angizokushumayela mina ukhona ozoshumayela bakhona bazoma ngaphambili bakhulume kangcono ngiyena umuntu othanda ukuthi akhulume kade haleluya uma ungibona ngizela ngaphambili yazi ukuthi nje suke ngiqhutshiwe kwathiwa hamba haleluya angisukeli nje ngizoyimela phambili bazalwane igama lenkonzo esihlanganise la it is called the matters of faith matters of faith and I'm so delighted ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi yenzakale lenkonzo uqala unyaka and if anything that you have prayed for kulo yenyaka to achieve it ingenzakalanga awuzublame umuntu but yourself. If you attended the service enjengale I'm going to I'm assuring you ngoba ngizothi mangihlangana nawe ngelinye ilanga mangithola isikhathi ukuthi ngikubuze ukuthi konje ngo2022 ubuthe ufuna ukuachieve kuvimbeni haleluya I guess discuss ukuthi kuvimbeni because uthi omunye obhala kahle uthi I can do all things through Christ who strengthens hence ngithe mangizama ukuyichaza lenkonzo yangachazela kodwa into engiyireceive emoyeni wami yabekeka kahle ukuthi uNkulunkulu let us go back to the drawing board first and acknowledge ukuthi you cannot do anything without faith endleleni you cannot do anything uma ngabe sihamba singamkholelwa yini akukho la esizofika khona noma singathi saqala siyahamba ngenxa yokuthi ukuhamba kwethu kuqala ngokuthi si-acknowledge ukuthi yena uzoyenza into nanoma ngabe yini esiyikhulekele kodwa okokuqala before siyikhulekela siyamkholwa na ukuthi uzoyenza haleluya because uma singaqalanga ke ekuthenini simkholelwe then sikhulekela that is why ithi incwadi yamaGalatia uma ngabe ngibamba kahle ithi because faith cometh by hearing and hearing the word of God and ngaphandle kokuthi kukuze kuzwakala izwi likaNkulunkulu kukhona kufanele ukuthi athunywe ukuba yokhuluma indaba ezinhle. Now if you approach him without faith
Nkosi yami. Bese obhala kahle ngiyacabanga ukuthi uJakob athi if faith without deeds it is dead. Ukholo olungenazi izenzo lufile. Kunento engene abantwana bakaNkulunkulu yokuthi uma sesikholwa sikholelwa ukuthi kufanele sihlale sonke izandla as long as sikhulekile, as long as sikhona endaweni kaNkulunkulu, but into esihlulayo ukuthi we fail to act upon what we need to do. So uthi uNkulunkulu angisho leyo nto leyo, akumina ozoyisho leyo nto leyo, ukhona uNkulunkulu amgcobile ukuthi azofika la afika ayisho leyo nto leyo. Hallelujah. Akumina kodwa ngithe mangikhuleka bebekhona ebengifisa mhlawumbe abanamagama amakhulu ukuthi hayi wozoshaya ncebo, kodwa uthi uNkulunkulu no, akho ncebo ezoshaya nami umuntu ozoshaya, ngoba into engiyibekile of this time and this season nangumuntu ozoyethula kuleli bandla lamanje. Hallelujah. Uzoyizwela nje nawe masefikile kungasho mina. Hallelujah. Okuningi ke bazalwane ngizocela ukuthi kwamanje siqhubeke ngohlelo, but uNkulunkulu uzosisiza. Bengimthelela nje ngaphambili to acknowledge abakhona phakathi kwale ndawo, acknowledge bazalwane. Hallelujah. Egameni likaJesu lo mzalwane lo sisithanda ngicela ume ngenyawo. Baba uMnguni, uma kube kuthiwa bengifisa ukuthi ungazi ukuthi sengisebenze kangakanani kuNkulunkulu, ngisetshenziswa uNkulunkulu, ngabuza lo yamzalwane uzokutshela uzakutshela lo yamzalwane. Sisuka kude naye bazalwane, ngisasebenzela eBoxburg Hyper. Khona umfundisi esasikade sishumayele naye, we had the privilege ukuthi sisebenzise i-boardroom ngesikhathi selunch sokuthi sishumayele khona. So nami ngafika ngizokhonza kodwa ngagcina sengiyi-co-pastor. Umfundisi engekho kodwa uNkulunkulu wenza imanga phakathi kwaleyo ndawo. Bazokutshela kunabantu abaphulukiswa, kunabantu abamelwa imishado yabo yayikade on another critical conditions. uNkulunkulu wayivusa uyokutshela ngelilanga mangabe kukhona ukuthi akumelele. Hallelujah. Ngizosuka la ngaphambili bazalwane ke. Ngiyacela ke bazalwane, MC ngicela ukuthi uthathe indawo yakho, mina ngizosula ngasekupheleni. Awuthenge ngibele sekupheleni. Hallelujah. Sikuyona ohlezi kwesaba
Jesu waseNazaretha. Sisukume nje simile sonke ngenyawo Jesu waseNazaretha. Inkosi uyabusa, inkosi uyabusa. Wana wethu Bwana wethu. Wana wethu ya baba Jesu. Bayete Jesu, bayete sonata, bayete tuala na pagate, bayete zingiso yetu, bayete kulukulo na mata, bayete kumkani wo kumkani, bayete limanu wetu bayete, ubana chenawe kulukulo na mata, ubani omalinganiswa nawe sonata, omafaniswa nawe baba wetu mwene, bayete Jesu, bayete sunile mihlabalo, bayete kose phakemeyo, bayete kose mwene. We bless you Jesus, we bless you Lord, we bless you Jesus, we bless you Lord. Oh hallelujah. Ngiyacela bazalwane sisamukela njalo egameni likaJesu samukele ubaba umnguni eze ngaphambili egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Prayer for kings. Hallelujah. Akusimshayeleni izandla. Hallelujah. Jesu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Alikho igama elifana nelika Jesu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Awathathe wonke wabeke la Ah, Jesus. elika Jesu. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Lingaphezulu kwamagama onke. Ay, Siyam. Hallelujah. Asifundele izwi lenkosi bangcwele. Instruction kaPaul Timothy chapter 2 verse 1 to 8. Sizothandaza bangcwele. Hallelujah. uNkulunkulu sipha this instruction ukuthi sikhuleke endaweni zonke. Siphakamise izandla ezigcwele ezingenalo ulaka lokuphikisana. Hallelujah. Sikhulekele bonke ababu authority nababusayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Sikhulekele bonke ababu authority ukuthi uNkulunkulu abambe inhliziyo yabo, avuse unembeza phakathi kwabo. Sike sayibona bangcwele kancane ku-COVID, bake bayitest authority yabo, bavele bathi lockdown, asisafuna ukubona umuntu la stratini. So bane authority yokwenza lokho. So kuyadingeka ukuthi ngazo zonke izikhathi sisondele kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu bakhe ababizwa ngegama lakhe, abazosondela kuye njalo bemcela benxusa ukuthi Nkosi bamba inhliziyo zalabo bantu, futhi unembeza wabo. Hallelujah. Ufuna kube nabakhumbuzi bakhe. Asifundeni bangcwele, sophakama sibeke inyawo, siphakamise izandla sonke, kube lona loyo sithandaze, sikhulekele izwi lethu, sikhulekele wonke amakhosi nabo bonke abaku authority egameni lenkosi. Hallelujah. Sifundeni ke bangcwele from verse 1 kuya ku-8. Ukuze sihlale kahle nangokuthula, okunesihlalo
Sikayiphakamisa izandla zethu bagcwele sibeke inyawo sonke sibale. Kube yilona loyo senze this prayer of supplication, thanksgiving. Sikhulekele izwe lethu South Africa. Sikhulekele ubuholi bethu bonke egameni lenkosi. Haleluya. Ake sithandaze Baba egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu. Sisondela kuwena sekuseni. Sethembe wena Baba ongcwele. Sethembe wena, sethembe wena. UNkulunkulu namandla onke, we lean not on our own understanding, but we trust you, Father, in the name of Jesus. Ngoba wena uNkulunkulu ophilayo, ongaphezu kweinto zonke, umdali wesumhlaba. Siza kuwena sekuseni ngenxa yezwe lethu South Africa. Siza kuwe ngenxa yobuholi namandla okukhona okumiswe nguwe for your own glory. Baba namandla onke egameni likaJesu siyathandaza nangu President insindiso inye nekhama linye nalo isisekelo sinye uJesu nguye njalo insindiso inye nekhama linye nalo isisekelo uJesu insindiso
nabafundisi bonke. Ngibingelele bazalwane bonke, bazalwane egameni likaJesu. Bathiphe matters of faith kule nkonzo bazalwane. Ngiva makahlabelela athi alikho elinye igama. Amen. Bazalwane kungilowo mhlabeleli lofike wahlala emphefumulweni wami mangisabuka this topic yale nkonzo bazalwane egameni likaJesu. Oh Kodwa Jesus. ngicela sibe la kulo muqu loyi-1 kuphela bazalwane Oh Jesus.